uHezekeli wama-47. Wayesengibuyisela emnyango wendlu, bheka, amanzi aphuma phansi kombundu wendlu ngasempumalanga, ngokuba ubuso bendlu babungasempumalanga, amanzi ehla evela phansi, ohlangothini lokunene lwendlu, ngaseningizimu kwe-althari. Wayesengiphumisa ngendlela yesango ngasenyakatho, wangizungezisa ngendlela engaphandle esangweni elingaphandle, elibheke endleleni yasempumalanga, bheka, kwampompoza amanzi ohlangothini lokunene. Lapho umuntu esephuma, eya ngasempumalanga, enomucu wokulinganisa esandleni sakhe, walinganisa izingalo eziyinkulungwane, wangidabulisa emanzini, amanzi efinyelela emaqakaleni. Wabuye walinganisa inkulungwane, wangidabulisa emanzini, amanzi efinyelela emadolweni. Walinganisa futhi inkulungwane, wangidabulisa, amanzi efinyelela okhalweni. Wayesebuye walinganisa inkulungwane, kwakungumfula engingenakuwudabula, ngokuba amanzi ayekhulile, angamanzi okuhlamba, angumfula ongenakudatshulwa. Wathi kimi, ndodana yomuntu, usubonile na? Wayesengihambisa, wangibuyisela osebeni lomfula. Sengibuyile, bheka, kwakukhona imithi eminingi kakhulu osebeni lomfula, ngalapha nangalapha. Wayesethi kimi, lawa manzi aphumela esifundeni sasempumalanga, ehlele e-Araba, aye elwandle lana aphunyisiweyo, kuphiliswe amanzi alo. Kuyakuthi konke okuphilayo okuswebezelayo kuphile ezindaweni zonke lapho ifika khona leyo mifula emibili, kube yizinhlanzi eziningi kakhulu, ngokuba esefike khona lawa manzi, awolwandle ayakuphiliswa, kuphile konke, lapho umfula ufika khona. Kuyakuthi kume kuwo abadobi kusukela e-Eni-Gedi kuze kube se-Inegelayimi, kube ngokwenekwa kwamanetha, kuyakuba khona izinhlanzi ngezinhlobo zazo njengezinhlanzi zolwandle olukhulu, zibe ziningi kakhulu. Kepha amaxhaphozi alo nezimbuku zalo akuyikuphiliswa, kuyakunikelwa kube ngusawothi. Ngasemfuleni osebeni lwawo ngalapha nangalapha kuyakumila yonke imithi edliwayo emaqabunga ayo, angayikubuna, nezithelo zayo zingayikuphela, iyakuthela ezintsha izinyanga zonke, ngokuba amanzi ayo avela endlini engcwele. Izithelo zayo ziyakuba ngukudla, amaqabunga ayo abe ngawokuphilisa. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, nanku umkhawulo eniyakwahlukanisa ngawo ifa lezwe ngokwezizwe eziyishumi-nambili zakwa-Israyeli, uJosefa abe nezabelo ezimbili. Niyakulidla, kube yilowo nalowo, ngokuba ngasiphakamisa isandla sami ukulinika oyihlo, lelizwe liyakuba yifa lenu. Nanku umkhawulo wezwe, ohlangothini lwasenyakatho, kusukela elwandle olukhulu ngendlela yaseHetiloni kuze kube sekuyeni eSedadi, naseHamathi, naseBerotha, nasesibirayimi eliphakathi komkhawulo waseDamaseku nomkhawulo waseHamathi, naseHaseri eliphakathi elingasemkhawulweni waseHawurana. Umkhawulo osuka elwandle uyakuba yiHasari Enani ngasemkhawulweni waseDamaseku, nasenyakatho ngasenyakatho umkhawulo uyiHamathi. Lolu luluhlangothi lwasenyakatho. Uhlangothi lwasempumalanga, kusukela phakathi kweHawurana neDamaseku, naphakathi kwelakwaGileyadi nezwe lakwa-Israyeli, luyakuba yiJodani, lusukela kulo mkhawulo, luze lube selwandle lwasempumalanga naseThamari. Lolu luluhlangothi lwasempumalanga. Uhlangothi lwaseningizimu ngaseningizimu luyakusukela eThamari, luze lube semanzini aseMeribhathi Kadeshi nasemfudlaneni ngaselwandle olukhulu. Lolu luluhlangothi lwaseningizimu ngaseningizimu. Uhlangothi lwasentshonalanga luyakuba lulwandle olukhulu, kusukela emkhawulweni kuze kuqondane nokuya eHamathi. Lolu luluhlangothi lwasentshonalanga. Niyakuzahlukanisela lelizwe ngokwezizwe zakwa-Israyeli. Kuyakuthi nilahlukanise ngenkatho, libe yifa lenu nelabafokazi abagogobala phakathi kwenu nabazele abantwana phakathi kwenu. Bona bayakuba njengabokuzalwa ekhaya phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli, badle kanye nani ifa phakathi kwezizwe zakwa-Israyeli. Kuyakuthi esizweni lapho umfokazi egogobele khona, nimnike lapho ifa lakhe, isho iNkosi uJehova.